Sanibonani. Into engizama ukuyisho manje bengicela ukuthi sizame ukuchaza nali iphupho kafushane nje. Mayelana nemoto. Imoto uma uphuphe imoto ihlehla emhlophe cause zinamakhalaz imoto. Uma uphuphe imoto emhlophe ihlehla, lokho okusho ukuthi impilo yakho iyahlehla ayiphambili kodwa khona inenhlanhla. Khona impilo yakho inenhlanhla kodwa khona inhlanhla yakho iyahlehla. Ziningi izinto ezihlehlisa inhlanhla. Kodwa okwamanje sichaza amaphupho. Bese sikhuluma ngemoti eyihambayo is-ada asike sithi nje iyahamba nje kancane kepha kayigijimi. Kusho ukuthi imoto uma imhlophe, sachaza imoto emhlophe. Lokho kusho ukuthini? Okusho ukuthi inhlanhla yakho ikhona iyaqhubeka kodwa ihamba kancane. Uma sesikhuluma ngemoto ke manje emhlophe kodwa iyagijima. Ayishayisa indawo straight. Lokho kusho ukuthi inhlanhla yakho izoqhamuka kuwena fast. Kufanele ukuthi ubekezele. Bese sikhuluma ngani? Sikhuluma ngemoto emnyama. Imoto emnyama uma uyigibele isho izinto ezimbili. Is-adi imoto emnyama isho isinyama wena uhamba naso, is-adi imoto emnyama isho ugedle. 2, sesikhuluma ngemoto enjani na? Sikhuluma ngemoto egold. Uma uyiphupha imoto egold uyigibele ihamba. Lokusho ukuthi kunomcebo okhona because inhlanhla kasifani. Kunomuntu onenhlanhla nje ngokuthi unayo imali but not enough money kodwa inedingo zayo. Khona abantu baba nemali ize abe ne-pocket money oyibona kahle ukuthi imali phela leyo. Ngeke uze uyenze wena i-pocket money. Umuntu maphupheka imoto enjalo egold sisho ukuthi usuka aphethe umcebo. Uma uphupha imoto ebovu is-ada isho umngoma, is-ada isho uhamba nogedle, is-ada futhi inamandiki. Kodwa khona uma kwesinye isikhathi imoto ebovu isuke isho ukuchitheka kwegazi, is-ada emndenini noma kubantu ozwana nabo obaziyo ebangase bagcine sebangena engozini thize. Bantu benkosi, into engizoyisho kunina, bekezelani. Emanye amaphupho sizoza nawo. Ngiyazi ukuthi amaphelele kodwa khona nginikhombisa ukuthi imoto zisho ukuthini. So ke ngalokho uma kukhona iphupho eliphelele onalo ungakhona ukuthi ungibhalele. Siyabonga.